Can I prophesy? Utile Matthew sang umndeni. Mndeni. I'm hearing a name like Mndeni. It must be Elukele. What is that? Where is he now? So ngikhululeke umndeni wakini. You setting your foot here, it will change your life for the better. Oh yeah. Amen for this. Ufike njani? Mboneka Facebook for this. Now we are Facebook. Njenganda Facebook. Utema kodi. Sayitema kodi. Uyamfuna makodi. Uyamfuna. Ndakuphathisa amandla utawusoma nje lengaye emva. Ungasongi ngomasaka. Yebo isimelana. Akufuna some ngomasaka. Mfasome njombamba. Amen. Damkanti imthanzi. Amen. Kani I'm seeing a spirit of a thief. Ngibona can I prophesy? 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 Well, uNkulunkulu uthi angikhulekele wena namhlanje. I'm seeing a name that's uNkulunkulu angilokhulekele like a name like you alkhele sibongo sakho. You alkhele number 1. Uthi uNkulunkulu angilandzele ukhele but there is a name like it. Hey wena, what is this? Ngibane kind of twang like ngifaka isandla. What is that? Nickname yami. Do I know you? Professor. No, awungathi. So namhlanje igcobo liyakhaphake. Amen. Igcobo liyakhaphake. Faka. Ufakela wena vele kahle. Igama lasemabufeni. Okay. Wena uNkulunkulu usemsebentini bhuti omkhulu ufuna ukukhulula impilo yakho. Amen. Moya uNkulunkulu usemsebentini ufuna ukukhulula impilo yakho. Man, like uke wasebenza ngetimoto. Ngingakhendi. Angiva? Ngingakhendi. Ngibona I'm seeing you like carrying a Yeah. Professor. Uke wakhenika. Ngingafuza khenika. Yebo. Uke wasebenza ngema parts etimoto. Bengisebenza space. Yebo. Ngisuka. Yebo. You were selling parts. Yes, bengisebenza khona. uNkulunkulu uthi kimi wena kufanele prophesy. uNkulunkulu uthi kimi wena kumele ukukhulekele ngami namhlanje uvulele indoda yakho ngoba wena kufanele ngabe sewusemsebentini uyasebenza kufanele ngabe ulisonto. Amen for this. Amen ithi. La shozi lekhale kagogo la ngihlala khona. Mkhulu wami bekale connection efaka emasojeni. Maneke lekhaya bekakhona kusida. Ebhadle besogcina sashila emhlabeni. Bofisa kakhulu balisoja wena. La sicele kakhulu vele. Leso sikufisa kakhulu namanje solo Namanje solo uyafisa. Uphuthelele kufika la ngoba ngosemasojeni yani. Namanje mfuba. Namanje mfuba. Iyakhaphaka le grace yala. Yeah. When I'm zooming into the spirit uthi uNkulunkulu angigijime ngithathe namuntu lifayila lakho lechiwe wena bekufuna kusuka umuntu akuthatha akufake emsebenzini ungawufuni umsebenzi because ngoba le connection inengakhulu la empilweni yakho. Amen. Bekufuna kusuka umuntu akuthathe akufake emsebenzini naye uzofunela umsebenzi but lifayila lasizwe lechiwe kwisizwe igama lami sizwe